Sanibonani, welcome back to our YouTube channel KZN Podcast. Today we're speaking about Anele Mdoda, a breakfast presenter for 90.7 Highveld Radio. Obetsibopha isifindo lomshado ke namhla kule viki kwela kube emaXhoseni bekuhanjelwa usazwa abaningi abahlukene abangani bakho sezodlomo and uyazwa kakhulu ngokuthi uphinde abe umngane kaTrevor Noah nabo Khaya Dlanga abangababhali wonke umuntu uthukile uma besebona ama video akhe kuthiwa useshade ne Prince yakhona le kwabathembu uBuzz James odume ngokuthi nguBuzz James ku social media yizeka uphinde abe ngummeli abathi ummeli ohamba phambili isabantu abaningi ke phela bekhulumele bethi ayingeke khona ukushaya amanzi ngale ndoda yini ngathi buye ngathi ufuna ukubosa isomizi washwacema kodwa kubalekile zafethu ukuthi uAnele Mdoda uyichuzile le ndoda wathi ke iyona ezoba umkhwenyane wakhe and futhi uchoza ukuthi ahlale naye ukuthi abantu uthi buya kanjani clean kakhulu noma isoft kakhulu asithina abanye cabanga ukuthi asingene khona abantu abaningi bathukile ukuthi ngaphela uAnele wazwa njengomuntu nje impela utough who speaks her mind ukuthi le ndoda izokwazi ukuthi imbekezelele kodwa ke akhona ke lokho okwenze kwathusa abantu base South Africa ukuthi uAnele angashada okufela ubala nokuqame kakhulu ukuthi uAnele umndeni wakhe ubungaphelele lapha yana okwaziwa kakhulu dade wabo kuthi uThembisa Mdoda waduma kuyi ma perfect wedding ophinda acte ophinda belapha ya kwiKhala ma plate uThembisa Mdoda ke sange kaphonakala emshadweni kadade wabo kanti ibona nje vobo babili abekho abanye nobaba wabo bamama wabo sowashona mawakhe baba wakhe waseshada ke umunye nje usiso semncane baningi ke abantu befanakelisa la ku social media ukuthi ngabe yini yababanga so khumbuza uThembisa Mdoda ukuthi wayishadile oqala eshade nomlingisi uAkani okwaduma ukuthi ke wahamba wathi ingane zakhe kanti yakuzona ingane zakhe abanye bathi ke ngalenkathi etshele uAkani ukuthi amawele awakhe kanti akona uAnele Mdoda wangenelela walweza ezamuklela udade wabo kanti naye uzophoxa njengathi sonke singaba South Africans bese kuthola liqiniso ama DNA ukuthi cha le ngane azalwa ngempela uyena uAkani zazalwa omunye umuntu kodwa ke bese ekhulisele zazabe neminyaka emithathu banye bathi ke wadinwa lokho uAnele wangamphindwa amkhulumisa udade abanye bathi cha wadinwa ukuthi banye bathi cha akadinwanga ilokho uAnele benothembisa kodwa baba ngokuthi ubaba Anele after sekushona uma wakhe wathatha umfazi omncane olingana nabo uThembisa wanga-approve bathi uAnele ke wahamba nobaba wakhe noma mncane wabo Mosha wa-approve kwashadwa engekho Thembisa kubonakala ngathi ukuthi inkinga ke ikho yakhe inabo bonke impela ekhaya ngoba nasemshadweni wababa wakhe yena wayengekho emshadweni kadade wabo yena wayengekho is either avoid udade wabo noma nasekhaya impela akadingakali noma akafuni ukuyakhona maningi bayibuza ukuthi kanti lo mndeni unjani akekho nje oyedwa nje osengangenelela mhlambe relative le ukuthi ababiza abahlalise phansi azama ukuthi bathole isolution ngoba ingane zabo ziyakhula ngapha nangapha kepha akekho okwazi ukuthi sibonane ingane naye uba nenkinga emshadweni ngapha kodwa akakwazi ukuthi akhulume nodade wabo kanti bonke banama bold personalities and bonke bakwi social media and bonke bakwi radio and television but and futhi kuyenzeka ukuthi bahlangane emcimbini kodwa sesikubonile ukuthi uma ngabe kunemicimbi bazama ngazo zonke indlela ukuavoid ukuthi aye la khona omunye asazi nganza kwethu what do you think of the siblings kwenzakalani do you think ukuthi sekuphele ngempela between uAnele nodade wabo ayikho into esengaseyenziwe ukuthi ngempela sebengaze bangathendelana into efana nalezi kuzokwenzala nomunye emeshona usho ukuthi umunye ngeke uattend omunye bekushona ubaba wabo ke kushuthi ngekuphinde ngempela kukhulunyiswana